ngosikisi washaya utholo ebusuku baphuma abantu befreeze bonke esithi inkosi inyanga yezulu ayi kanti manje ubulala abantu ayime le nkonzo ingabe sabakhona libonga uNyasi isabatha ke bangcwele namhlanje liyangena sasa imini enkulu yesabatha isabatha liyagezelwa geza umzimba ugcobe ukame kade kunesakha la ekhaya ebeshiwa amakhosazana kanye nomakoti naba bethanda ukusho lokhu kwakubelekelela amakhosazana ejoke insizwa ebesithi uyihlathuthi kamkhulu ilala lishuqule abadala bayazi londa lololimi ithi inkosi yamaNazaretha ngelanga iphendula lo nkulumo isizwile ukuthi iyayilimaza insizwa ithi ngolesihlanu bogeza umzimba nekhanda uligcoba ulikame bese ushuqula kahle uvuke ekseni ukaqe umshuqulo wakhe ekhanda weyinsizwa yomNazaretha umthetho wasonto ayivumeli inhlathuthi umgcotsho kuleli bandla ukuthi ageze ikhanda ngesabatha kwasho inkosi ilanga ekuphakameni kwakuthi njalo naphansi encwadini yomthetho lapha ekhaya ikhona lo ndawo aligezwe ikhanda ngesabatha nomzimba ugezwa ngesabatha emthini agijelwa ngesabatha akudliwa ukudla okushisayo ngesabatha awuqimbi ngesabatha wonke umuntu ngesabatha esula ithi inkosi yamaNazaretha ningabolikama ikhanda ngesabatha ngoba thina boshembe siyahamba ngolesihlanu ebusuku sifuna umuntu ozophatha inkonzo ngakusasa bese sifula unwele olodwa ekhanda lakhe bese sifaka izwi azophilisa ngalabantu esiqwini sonwele lwekhanda lakhe ithi inkosi yamaNazaretha elibakhona bayazi baningi lento engixoxayo baningi ithi ngovuke ngesabatha wakama ikhanda wageza ikhanda walikama ithi lelo zwi esuke lifake kuwe liyasiphuka lilahleke ngesikhathi usufika esontweni ngoba vele ingilozi besikhombile awuzokwazi baphilisa labantwana bakaNkulunkulu uzozwakala ngokuthi ulimi lwakho lokukhaya ube nenhlamba usiphuke unwele ekhanda lakho lahamba izwi uNkulunkulu kade kunike lona ushembe manje kusuka ukubone ngesabatha ukuthi eqimbile impela egeza isizulu impela negeza uqale nokwenzeke kanjalo ayikho amaNazaretha ingilozi enamandla njengengilozi yesabatha uthi ushembe isabatha lingumkhosi etethelele ukuze sisindiswe ngaleli sabatha sivele thina kuleli bandla noma kulokukholwa noma kulokuhamba sizingane sizizona noma ke sidlabizona sifike thina umuntu engena egula esabatheni efike kwenkathi egula ethempeleni umese egoduka ahambe sephilile ngokuthi kade esemkhosini wentethelelo usesindisiwe amen isabatha lilanjwa ingilozi ka-23 isabatha lilanjwa ingilozi ka-14 isabatha lilanjwa ingilozi ka-25 isabatha fika kane enyangeni ingilozi ka-23 ifika kanye ngenyanga kodwa inkinga yethu silibala ukukhuluma sodwa singacele engilozini ka-23 engilozini ka-25 ka-14 engilozini ka-25 engilozini yesabatha ukuthi shembe ayikho indawo singakuyo ngaphandle kwakho iy'ngane zethu kayisebenzi iy'nkomo zethu ziyafa iy'nkomo zethu amasela ayayithatha asikusho lokho engilozini enkulu yesefungo
ongangokuba omunye umuntu uzathi mesehambile uhlulekile ukuthatha ubhushi negeja acethe indlela yakhe. U-23 no-14 no-25 kawusona isitokfela. Umnikelo ka-23 noka-25 noka-14 awuphathiswa. Awukwazi ukuthi anginike nangumfowethu angiphathele umnikelo. Kuphoqa ukuthi uye wena noma ungayimillionaire. Umshumalo wakhe akanalo ngisho isenta analo ngisho lokukhopha inyama ukuze kuvaleke amantsese. Wena uhamba ngesikhathi esidlulayo, uhamba ngemoto ebizayo, kodwa kuphela ngosuku kuphoqa ukuthi ugobe kumshumali wakho ngosuku ka-23 unikele. Hey makolo, uguqe phambi kwakhe. Umuntu ogcotshiwe kuleli bandla umshumayeli, umkhokheli, umvangeli, umfundisi, umphathi wamakhosazana. Umzimba mbili yikho umgcotsha kuleli bandla uma kwamthinta waphatha kabo kwazagcina kwesinye bevuye wenqindi imihla yakho uma ungayanga ngosemtethelelo kuye bangagcotshiwe. Lapho nje uthe la emhlabeni ngihambe emhlabeni ngifika le kwelizayo kuthiwa lokhu nalokhu kwenze kanjani, bese ngikhala bese kuthiwa oh manje ubani umshumali wakho, ungathi ubani umvangeli wakho, ubani umfundisi wakho, bese ngibuza bese landwa la emhlabeni nimbone ephila kathi lo osibili okuye usesezulwini uyothetha icala lami. Bese ke ngivuma ngizongena kwelizayo, bese ke ngiphika ngisangeni kwelizayo. Angane manje zwakala nakhona sizama ukucacisa indaba kaShembe ukuthi uShembe kasiyena umprofeti. Khanya lokuthi nasibhori nje uShembe umprofeti. Mawuthi uShembe umprofeti ngibhora mina ngeke. uShembe uNkulunkulu ngempela, amen. uShembe uyayibhala le ndaba igama nje lilodwa kodwa elide athi yeneliswa. Khona umuntu onesekile ukuthi uyinhlasuza, kodwa onesekile ukuthi uyiNazaretha. Othi abantu angihleli kahle la hoyi anganesekile inwele zakhe zinhle ahamba igunde ngoba ubone loya ya enekhanda egundile ufisa ukufana nayo. Onganelise ukuthi abanye uNkulunkulu ungisizile. We ngiyamhlaba umuntu ukwazi ukudaya ikhanda endoda. Manazari yabona njengoba ngiyimpunga nje angive ngithanda ngoba khona iy'thombe zami ekhaya engithi uma ngiyikhipha ezinye zey'ngane nabazukulu zimphike ngoba nginey'nwele inhlekelele ey'nwele. Namhlanje ngisenanwele sengaba amaqoqoqoqo nje ungathi indishe elemele iwe lolini. Kodwa ngizithanda khona nginje kwingozi Nazaretha engcwele ukuthi ufuna ukuthi abantu bakuthande wena ungazithandi. Kwingozi ufuna ukuthanda umkakho wena ungayithandi. Kwingozi ukuthi inkosikazi ithanda indoda yona uqobe ungayithandi ihamba ihudula nje. La igceke ngiyaziwa nendoda ngala umuntu ayithandayo uyambona, futhi umuntu ongayithandi uyambona. Awukwazi ukuthi ayithanda wazi iy'ndaba zabanye abantu ukhohlwe zakho. Inkinga ikuphi kuwe? Awenelisekile. Yeneliswa ngilokhu uShembe akuphe kona. Amen. Indoda angiyeke uyabala. Indoda sekwazini iyayihlala kubaba ephakameni. Ibuka inkomo kababa kunenkunzi esephameni seGobeka ngokuthubana. Iyayiwumuntu. Iyayilusha inkomo ugina welandela lo nkunzi. Makho inkomo ephume ngenkanyamba izofika ime phambi kagini abuza ugini kwenzenjani isuku ihambe ayilandela ugini wayibona inkomo iyo yomkhombisi lenkomo ishone ngalo. Kwakuyinkunzi kababa ilanga. Yayingadluli edibhini. Ithi le ndoda baba yathanda ukukukhonza. Kodwa inkinga yami
enginayo baba ngicela ungisize ungiphe inkomo ngiyithanda. Lithi ilanga ukaniwe baba ngikaniwe bangako makoti babili. Yini oshoda ngayo baba inkomo kanginazo ekhaya. Cela uNkulunkulu angiphe inkomo angibusise ngeinkomo. Ilanga ke lokuqala inkosi ibusiswa wabuye kwesibili washo into efanayo. Wabuye kwesithathu. Ithi inkosi kuye sibani ngizomnika lezi inkomo. Kodwa inkinga enkulu uthando lwami kuwe ngendlela engikuthanda ngayo mangakuboni emehlweni nami kukhona ukulimala kwini. Manginika lezi inkomo uzodlubuka idlindo liphela baba ngeke ngihlubuke. Aluzophelele uthando lakho azophela uthando lami kuwe. Yethi indoda baba ungasezulwini ngeke liphele. Inkosi amanari inkosi ibusi izoyithola inkomo. Yahamba le nto. Yayithola inkomo. Zanda. Yaphuma etshela abantu athi maNazaretha yathi izinsizwa ezinhle zala kwamthetho. Niyambona ushempu kanganani, niyangazi kade ngena inkomo, niyasibona ninkomo esenginazo, ushempu uNkulunkulu hambani wacela kuye. Sagcwala isibaya amankonyane akhelwe sasibaya nenkomo endala zakhelwe sasibaya udumo ukashembe kule nsizwa. Sahamba insuku washawuta nawali. Yathi makhosikazi ngeke ngishisa ubusiso singaka. Hambani ngibike khuluma ngokungeneliswa. Unjengenjani nesekile. Nami ngijela njangenelisiwe. Makhosikazi phuthumani baba. Nanku umnika lo mfana ngibike ukuthi ngiyaphila. Inkinga ngikhathi sibuso sakhe lapha ekhaya. Ngalezo nsuku akusafika noma kuthuba wawufuna ukubeka imithwalo yakho phambi komnyango wedokodo lapha ekufameni uhambe enkosini ungalivuli idokodo ungakayile kubaba uyochawula ubike kushembe ukuthi usufikile. Ahamba amakhosikazi emhlanganweni yasala indoda ekhaya yakhathi isibusiso esinika ushembe. Umbheki ushembe umekunika into ukunika njelani ukunika kanjani. Baba uthe uba wengane baba umyeni wethu sombiki ukuthi ubhekile ekhaya baba igebengu uzofika ngesonto lokuvala baba yathi inkosi imbusise. Lashawula isihlanu lokuvala yafika le ndoda yaqonda baba ngizokubika baba sengifikile. Hayi baba isibusiso sithuma phansi kukhala imkhohla mayiphuma inkomo ekhaya. Kembe inkosi ibusise. Washaya uJanuwari uJulayi kwayileso, washaya uOkthoba kwayileso, washaya uJanuwari kwayileso, washaya uMeyi. Yafika le ndoda baba ilokhu ithuwela amakhosikazi. Yonsifika ngesabatha ngolwesihlanu isabatha isonto igoduka ekhaya iphuthuma isibusiso singaqali igebengu. Afika amakhosikazi wayesethi ubaba ilanga senifikile uthe uzofika nini baba uyofika esezovala. Lathi inkosi amanye inkosi imbusise wafika afike qode kahle ephophozela ebusweni emuhle ihwanqa lilungise kahle eyibophe kahle inwele zakhe ekhanda wayigqisha wayikhipha layiphomoliya khona ukamade eqanywa la ekhaya amadoda ezadlula izinto emhlabeni. Insizwa mnazathu uyibona ngokuphusha isihluthu sawo phezulu isibophe igodi isihlukele uyithole esicebezela amafutha. Yafika ilungile le nsizwa phambi kaNkulunkulu yathi baba ngizobika baba sengifikile. Yathi inkosi amanele uyaphila. Yathi le ndoda baba ngiyaphila. Phila kahle inkomo ekhaya. Wasethi baba wasethi sekufika isikhathi sokuthi ngiyithathe lezi inkomo. Ngoba usho ngombeni ngoba zikususile eduze kwami. Sengiyakukhumbula ngingakuboni. Kanti lezi inkomo zingakho ubuhlala uphambi kobuso bami. Ngeneliseka mangibona. Wathi baba ngicela baba ungithethele wathi ngithi sengiyithatha. Yangaphiliswa ke nguMahlolo. Kwakhale inkomo zakhe emkayitini. Umuntu asithebele njengentonyama. Umlethana mathimeni zonke izinto ezithi ngithe nathi sizombona. Mnqamlando wonke bezisogweni. Yayisithenge ithatha. Kwangicile indoda yasala phezu kweyithende kwaphela konke ekudlile.
ngoba iyalazi izwi likaShembe ukuthi aluweli phansi. KwaMeyi, kwaJuni, kwaJulayi, ngoJulayi yafika namakhosikazi seyiphelile inkomo. Baba inkomo ziyaphela ekhaya, ngicela uShembe baba angivikele zingapheli. Yathi ngithelile ngayithatha. UShembe uMahlo ngiyiphinisela ngayithatha uthando lwami ebengikuthanda ngalo asavumi kuwe. Usuthanda inkomo kunami. Wathi usha October yafika eJudiya yahlala umhlangano wonke, yasabatha amasabata onke, yagida imigidi yonke, ayisekho inkomo ekhaya, isibaya sesimila imbuya. Akazange nekusele. Ungasithatha isifungo ufunge kanti ngeke usibheke. Uthando kaShembe lukwazi ukunqoba umkandla nethambo. Uthando kaShembe mosegazini kuwe awakamthandi uzamkhohlisa. Mawuthanda uShembe unyazi nezulu, mawuthanda uluzwa kahle noma ulela uwedwa. Afunani ngikukhumbuze ngothando lonyazi. Funani uthando lonyazi lungene emkantsheni kuwe, umkantshi akawuzathi. Uzatha konke kodwa umkantshi akawuzathi. Uthando kaShembe manazweni asithandazeni sonke, sithandazisane, sithwalisane. Futhi uthando kaShembe alingafika egazini, alingafika emzimbeni yethu, alingafika enhliziyweni zethu, kodwa libe semkantsheni yethu ukuze sihlale sithokoza ngoShembe, noShembe ehlezi ethokoza ngathi. Siyeke amacala, siyeke inzondo, siyeke amagquba, hayi la siyakhona manazweni. Khona into esazoyihamba nawo mfowethu. Yabo yoshaqwa nje kusekhona intaba zogwadule. Khona kwamaye maka sikaba sikhale emini. La uqili khona nambanga qedwa kumlilo. La manga ngaka ufuna kufaka uText omlilo kuwe. Uhleka kuyeka amanga nje. Uhleka kuyeka uqili. Bamba nje ukhoza unyazi. Amen. Inkosi busa bezwini. Amen.